Ngiyabingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu, inkosi yamakhosi. Siyabonga kakhulu bazalwane kulolu chungechunge loku lwezifundo, sivuselelana siqinisana ngalokhu uNkulunkulu akufunayo kithi sisemhlabeni singabantwana bakhe, ukuba kubonakale umbuso wakhe siphakathi kwabantu abangamfuni uNkulunkulu, siveze ukunqoba, siveze impilo kaNkulunkulu, sibonise abantu impilo kaJesu Kristu siphakathi kwabantu okucabanga kwabo nokwenza kwabo kuhlukile. Abantu banemithetho yabo nemiso zabo abaphila ngayo ngokuvumelana kwabo. Kufanele thina sibonakale uma sithi singabantwana bakaNkulunkulu, sikuwo lomhlaba, siphakathi kwabo, hayi ngokwenza izinto zabo, kodwa siphakathi kwabo ngoba singabantu bengabantu, siphila kulomhlaba owodwa, kodwa ukuphila kwethu kungafani, izindlela zethu zingafani, ngoba bona baziphethe, bayazilawula, baneyabo impilo nemigomo nemithetho. Nathi esingabombuso wasezulwini sineyethu impilo nemigomo nemithetho. So-ke ukuhamba inkambo ukwenza akufani. Kumele sinqobe ukuheheka nenkanuko nezilingo ezivela kulombuso wabo, zisihehela ukuba sithande impilo yabo ejabulisa inyama yomuntu, thina sizithibe sinqobe ngenxa yokuthi siqondiswa, sigayidwa imithetho nemiyalo kaNkulunkulu ophilayo. Leyo nto bazalwane izokwenza ukuthi kube nomehluko ocacile phakathi kwabakholwayo nabangakholwa. Uma ngabe ukuphila kwethu siphila ngokumlalela uNkulunkulu kuyo yonke imiyalo asiyale ngayo, laba abangakholwa uJesu Kristu inkosi yethu, bona abanayo leyo miyalo. Ngakho-ke abakwazi ukwenza into abanganayo, bamise okwabo, yikho abakholelwa kukho, yikho abakuphilelayo, yikho abahamba ngakho, abacabanga ngakho, yikho okubaqondisayo, abakubhekile ukuthi khona istandard, khona izinga abafuna ukufika kulo, abalibhekile ukuthi mase kufike kuleli zinga bahumusha ngokuthi kuhamba kahle empilweni. Indlela yabo le yokuphila. Nathi ke bazalwane sineyethu, the moment umuntu esindiswa kubhekelele ukuthi umuntu kumele agcine efinyelela ebudodeni obupheleleyo, sigcwalise ukuphelela kwesakhiwo sonke somzimba kaKristu Jesu, sigcwalise umzimba kaKristu Jesu, sibe munye, sibe into eyodwa, simfuze uJesu Kristu ngokulalela uNkulunkulu, ngokwenza intando kaNkulunkulu emhlabeni. Bazalwane, lezi impilo ezimbili ezahlukene, umbuso kaNkulunkulu, umbuso wasezulwini, kanye nombuso walelizwe, umbuso kaSathane, umbuso wabantu ophethwe ngabantu bezilawula khona, uSathane enelungelo engavinjelwa yilutho. Ecanasa kubantu bezwe. So ke ziningi izinto ezihahelekayo enyameni. Izwi likaNkulunkulu elisisizayo liyasisiza ukuba singayi kuzo. Ngenkathi singayi kuzo, abangenalo izwi likaNkulunkulu bona bayaya kuzo. Usuyabona ke manje ukuthi iy'ndlela ziyahlukana. So ke bazalwane, mangobuka ke manje impilo ekhona yebandla, lokho engisakushilo nje njengoba ngiqalile ukukhuluma kule audio, uma ngase ubuke isimo sebandla, kuningi esingakwenzi ngendlela efanele. Kuhle ke bazalwane, futhi kubalekile ukuthi ubone ukuthi ikhona into esileleyo kimi engingenayo obekufanele okufanele ukuthi ngibe nayo, okumele ukuthi itholakale kimi kodwa ayitholakali, ethokozisa uNkulunkulu. Kubalekile ukuthi uzibone, then bese uthatha isinyathelo sokuthi ukulwele, ukusebenzele ukuthi leyo nto esilelayo ibe khona kuwe, ukuze phela upheleliswe ekuthenini uthokozisa uNkulunkulu. Funeke wazi-ke futhi ukuthi-ke yini eyenza ukuthi ingabe ibikho lento kimi, ngoba kungenzeka ukuthi ayibanga bikho ngoba awufundiswanga yona, kungenzeka ukuthi ayikho ngoba wafundiswa wangayithatha, kungenzeka ukuthi wafundiswa wayithatha ekuhambeni kwendlela, ekuhambeni kwakho wagcina uyilahla, kungenzeka ukuthi wafundiswa ngayo wayidelela, wayibukela phansi. Kungenzeka ukuthi ikhona ayibonakali ngoba iminyaniswe, icinaniswe yezinye izinto ezingadingeki kuwe. So kumele ukuthi uyi-check-e, then uma usuyi-check-ile akufanele ukuthi i-blame uyise komunye umuntu noma ngayiphi indlela. Njengoba uzwa lo myalezo nje, uqondene nawe ngqo, ukuthi wena uthathe u-action, kube khona ukwenza isenzo osenzayo ngalokho okuzwayo, ukulungisa okungalungile, ukuphelelisa okungaphelele, ukususa okungadingeki kuwe, ukuze impilo yakho ibe yile ethokozisa uNkulunkulu. And bazalwane, uma ngabe uNkulunkulu eyedwa eshaya umthetho owodwa kubantu abaningi, bese labo bantu kufuneke benze lowo mthetho bonke, uyabona ukuthi lo mthetho ushawe uNkulunkulu, uwumqondo kaNkulunkulu. Uma labantu bonke bewenza lo mthetho, bagcina benomqondo owodwa kaNkulunkulu oyedwa, then ukwenza kwabo beqondiswa yilomthetho kuba ukwenza okufananayo kubo bonke, ngisho noma ngabe kuthiwa abahlali endaweni eyodwa, ngoba umthetho obaqondisayo, obalawulayo uwodwa, so ukwenza kwabo kuba kunye. Ungathi uma ufika kule ndawo usuka kwenye indawo, uthi hawu, kunabantu abathi banomthetho kaNkulunkulu, ubabona ukwenza kwabo ukuthi hawu, kuyefana. Uma uthi uyasesha, uthola ukuthi abazani, so kodwa ba-claim ukuthi bonke banomthetho kaNkulunkulu. Ukubona ukufakazele futhi lokho. Ibandla bekumele livele kanjalo emhlabeni phakathi kwabezizwe, abantu abangakholwa inkosi uJesu. Kodwa lento isehlulile singabazalwane ukuyenza, ngoba sithande izwe, sathanda nezinto zalo, sathanda indlela yalo yokwenza izinto nokuphila namathemba alo, sangayihlukanisa abazalwane. Lokho kwasenza ukuthi sibonakale simshungu munye empilweni yabo yansuku zonke, then bese kuthi lempilo yethu yasembusweni wasezulwini. Iye ngokuya icasha icima ingabonakali kithi. Bese kubalukhuni-ke ukwehlukanisa laba okuthiwa bayakholwa nalaba abangakholwayo. Siqaphele futhi bazalwane ukuthi singabi nezimiso ezizimiso ngokwabantu emhlabeni esizigqaja ngazo ukuthi sehlukile kwabezwe. Kanti uma usulandela kahle izimiso nabangakholwayo abanazo, ikhona into bazalwane ongathi uyayenza bese uqhakambisa ukuthi ngiyenziswa ukuthi ngiyakholwa futhi ngayo ngihlukile kwabangakholwayo, kanti ingqondo yakho ithe ukukhohlwa kancane ukuthi bakhona abangakholwa abangakholwa inkosi uJesu, abayiphilela enyameni kodwa abayenzayo lento othi uyayenza uhluke ngayo. So ke siqaphele ke lokho bazalwane. Noma yini into esenyameni yalelizwe eqanjwe ngabantu kulomhlaba bephila, akusiyona into esingama ngayo sithi sihlukile. Uma ngabe abathile balelizwe behluleka ukuyenza, bese thina ngoba siyakwazi ukuyenza bese sithi ke cha, thina siyakholwa, siveza ukukholwa. Asokugada lokho. Kuhle ukusebenzisa istandard seBhayibheli. Ekuqaleni isono singakangeni bazalwane, uAdam noEva babehlala ensimini yaseEden. Njengoba behlala ensimini yaseEden babengagqokile, babengambathile, babenqunu. Lisho njalo iBhayibheli. And babengakuboni lokho bona ngoba since uNkulunkulu ebadalile, wabadala wabashiya kanjalo, uNkulunkulu elokhu ehlangana nabo benjalo, isono singakangeni. Kwakuhamba kahle ku right. Buka ingane mawuyizele, ingane mayingagqokile uzoyigeza noma uqeda ukuyigeza ungakayigqokisi, uyibuke nje umzimba wayo ukuthi isuke injani. UAdam noEva babenjalo. So uNkulunkulu wayengenankinga nalokho, ngalokho nabo futhi babengenankinga ngalokho. So up until kungena isono bese bezibona bona sekunenkinga abantu abadala uNkulunkulu. Then bakhishwa ke ensimini yaseEden, bakhishelwa ngaphandle. Then ngaphandle kwase kuba nezinto ke abayifundayo bengakaphumi ensimini yaseEden, bazama ukuthunga amahlamvu. Then bahlanganisa amahlamvu ukuthi manje bayibona ukuthi banqunu, izitho zangasese zomzimba kumele ihlale obala, bazama ukufihla zona. So ke usuyabona ke manje ukuthi oh, okay, lento yokugqoka ivela emqondweni womuntu. Njengoba umuntu esenesono njena, sekungena manje isihlahla lesi, isithelo leso kwathiwa bangasidli, sokwazi okuhle nokubi. Bathi mase bezidlile base bebona ukuthi manje sebengakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi, ukuthi kubi ukuhamba nesitho sangasese sisobala. Then two base bethola ukuhlakanipha futhi. Lokho kuhlakanipha akekho bafundisi, akuveli ukuthi uNkulunkulu uyabafundisa ukuthi wahlanganisa kanjani amahlahla, amahlamvu ukuze uvale ufihle isitho sangasese. Lokho kuhlakanipha kwavela emva kuba sebedle isithelo okuthiwa bangasidli, kwangena isono. So ke manje bathuthuka abantu kulento yokugqoka, yokwembatha. Iwumqondo ofike emva kokuba sebonile, ngamanye amazwi umphumela wesono. So ke bakhishelwa ngaphandle kwensimu yase-Eden abantu, yathuthuka ke indaba yokugqoka kwabo. Kwaze kwazalwa izizukulwane ezazi ukuthi umuntu uma ezalwa kufuneka agqokiswe kufihlwe umzimba. Kwagcina sekuyinto embi ukuhamba ngomzimba, kuvela izitho zangasese engafanele ukuthi ibonakale, kwagcina sekuyinto embi, kanti ekuqaleni bengenjalo. Lento esithathwa ngokuthi imbi kanti ibi right emehlweni kaNkulunkulu isono singakangeni. Singashayani ke manje ngalonto, ngoba njengoba isivelile nje ukuthi imbi ukuhamba ngomzimba, then abantu sebazi lokho manje. Singagcini ke bazalwane sikubeka kube seqhulwini, kanti isiqalo sokuthi umuntu uNkulunkulu esikhathi emdala wambeka nje wangambathisa lutho. Kuyacaca noma kungabhaliwe phansi eBhayibhelini ukuthi ngokukaNkulunkulu ikhona inkazimulo ababeyimbethe, babembethe ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Yileyo mpilo uNkulunkulu ayefuna ukuthi abantu bayiphile forever, njengoba ubona izilwane nje zihambela nje zishayela. So ke lento yokugqoka uNkulunkulu uyigqokisile izilwane zasendle nezasemakhaya. Then uma ufunda uMatthew chapter 6, khona lapho uJesu akhuluma khona ethi uNkulunkulu umbathisa imnduze yasendle ngobukhazikhazi, uNkulunkulu uyambathisa ilokhuzana imnduze yasendle, then ubukhazikhazi obudlula indlela uSolomon ayihlobise ngayo ithempeli. Khona inkulumo kanjalo, ngicela uyifunde uyizwe kahle. So uNkulunkulu imvelo uyayimbathisa, nabantu bakhe wayebambathisile kuphi? Ensimini yase-Eden, bengakangenwa isono. Lokhu kugqoka esigqokayo bazalwane, konke lezi impahla esigqokayo, ngicela ukuthi sikhumbuzane ukuthi ziwukuhlakanipha, ziwumqondo oqhamuke nabantu emva kokuba belalele uSathane uLucifer, then base bona baba nesono phambi kaNkulunkulu. Kwase kufika ke manje lokhu kucabanga lomqondo ukuthi bagqoke bafihle izitho zangasese. So ke yilento ke bazalwane ke, njengoba sisindiswa sibuyela ekuthenini siyombatha. Ngithi mawufunda amaRoma, ngithi chapter 13, ungixolela mangakhothanga kahle, lapha ngasekugcineni khona inda ivesi elithi nembathe uKristu. So ke uma unga-check amanye amavesi kwezinye indawo, uma uNkulunkulu ekhuluma ngokumbatha, kuyahluka nalokhu thina esikwenzayo ukumbatha enyameni impahla ukugqoka. So uma sisindisiwe, khona ukumbatha okumele singimbathe thina sonke esingabantwana bakaNkulunkulu, and ngiyakholwa ukuthi uma singakuqonda lokho, sibe nayo leyo ngubo enguKristu, siyimbathe, ingasifihla, ngoba isibuyisela ekutheni siye ensibini yase-Eden, isifihle. Uthi noma uyigqokile ingubo zalomhlaba lezi efihla inyama, efihla umzimba, kodwa impilo yethu, ingqondo yethu, ukucabanga kwethu, singahlulelani, singajajane, singaxabani, singahlukani ngokuthi ubani ugqoke ini kanjani. Khona into ongeke uze uyibone futhi ongeke uze ukhulume ngayo, ngoba ingqondo yakho ngeke ize ibambe ngisho uyibuka ngamehlo kube ngazathi awuyiboni. Ukubona umuntu uma becabanga ejulile, kudlula umuntu, kuthi maqhamuka omunye bese ethi akadlulanga usibani bandlana, athi umuntu angidlula, akadlula, angimbonanga. Hawu, ingani ngimbonile nje, ubekubani lo kade edlula laphana? Then angibonanga umuntu edlula lana. Khona umuntu odlule kuwe phambi kwakho, akambonanga. Why? Amehlo abevulekile, ingqondo ibingekho lapho, ubecabanga ngempela akambonanga. Ngeke esho ukuthi ngibona umuntu ubenjani, ubegqokeni, bekubani, angeke ezasho nhlobo ngoba akambonanga. Uma sesembethe uKristu, sembethe imiyalo kaKristu, sigcwaliswe ngemiyalo kaKristu, sigcwaliswe ngamandla kaMoya Ngcwele, sikwenza konke uJesu akumisile, khona izinto esingeke sizibone komunye ezingezenyama, ezingezomqondo walelizwe, ezi-temporal, ezizodlula, ezingasizi maqondana nokuphila okuphakade. Uma sikumoya kaNkulunkulu, siphelele, sigcwele, sigcwalisa umzimba kaKristu Jesu. Uma ufunda abase-Efesu chapter 4 laphana wehla lamavesi. So namhlanje bazalwane sigcina sizondana, sihlebana, sikhompyutha, sishayana ngamazwi, yabona yini indaba na? Sibuka izinto zangaphandle. Amehlo ethu a-active ukubona izinto zangaphandle eziwumqondo wokuphilisana kwabantu lapha emhlabeni nabo abangakholwa abakwenzayo. And lezi ngubo, lezi impahla esizigqokayo, ngicela then ngicela ukuthi ukubeke engqondweni ukuthi impahla ethungwa abantu, and uma ungahlehla iy'ndwangu lazakhiwa khona, ezinye zakhiwa ngohlobo othile lwehlahla, kuxetshulwa amagxolo, then ayoprocesswa, kukhishwa indwangu, kukhishwa ingubo ethile. Yonke lento mase uyithole i-ownwa ngabantu abangakholwa. And ama fashion, ukuthi kudizayine ama-fashion, ukuthi impahla ithungwe kanjena, bese wena mawusuya esitolo uthi ngiyayithanda le ngubo, ngiyayigqoke, ngiyayithanda le mpahla, leli lokwe, leli blukwe, wathi wathi wathi, then bese uyagqoka yonke lento. Khona umuntu ongakholwa ohlale phansi wacabanga, and njengoba engakholwa nje, ukucabanga kwakhe beku-influence ubani, bekuthelelwa ubani umqondo wokuthi akhiphe into enhle kangaka, wena ugcina usuyithanda, unikezwe ubani lo mqondo lowo? Unikezwa uLucifer. Namhlanje sekunabantu okuthiwa ama-fashion designers, okuyibona abahlalele bebhekelela ukuthi bakhiqiza ingqephu, so bakhipha uhlobo othile lwetayela lomthungo lomsiko osikwayo ukuthi impahla ime kanjena. Uma uyithathisha yonke lento, abazalwane, yinto ekhona emhlabeni yabantu. Then lo muntu uma selokhu ze lomqondo, abhala incwadi, afundise abanye ukuthi akhe ifame, akhe imishini ukuthi kuzothunga into ekanjena. Yonke leyo nto, bazalwane, uma usuyibheka umqondo wabantu wesikhashana otemporary ozodlula. Uma uNkulunkulu esebhubhisa lomhlaba, yizo zonke izinto ezizobhujiswa, ezizophela, ezizodlula. Then umbuzo uthi, masedlulile zonke lezi zinto ke, thina ke sikuphi? Singagcini ke, bazalwane, singafiki la okufuneke sifike khona ngenxa yezinto zesikhashana. Athi umpostoli Paulo kwabaseKorinte, konke okubonwayo kungokwesikhashana, kodwa okungabonwayo kungokwaphakade. Ake sifuneke ngamehlo kamoya kithi ukuthi kuphi lokhu kwaphakade esingakuboni njengamanje. Uma ufunda iSambulo chapter 7, mangaphosisi, le ngithi lapha ku verse 9, la kuvela khona isixuku ezulwini okuthiwa sasigqoke ingubo izinde ezimhlophe, owesilisa, owesifazane, omncane, omdala, bonke babegqoka into efanayo. Kunendlela yokugqoka yasezulwini. Uma ufunda iSambulo 19, siveza ukuthi laphana umakoti uzobe, laba abazongena emshadweni wewundlu, then umakoti ugqokisiwe ingubo eyilinene elicolekise, elicolekileyo. Leli linene elicolekileyo liyizenzo, liyimisebenzi emihle yabangcwele. UNkulunkulu unendlela agqokisa ngayo abantu bakhe. Uma ufunda iy'ncwadi ey'thile zomlando nakuma-apocryphal books, lezi ncwadi zeBhayibheli ey'ngafakwanga eBhayibhelini lekuthiwa i-canon leli esiliphathayo njengamanje, uyawuthola umlando lapho uNkulunkulu njengo-Enoch, ukuthi u-Enoch njengoba kuthiwa wahamba noNkulunkulu and then wanyamalala, he was no more. Then uma ngabe hamba wanyamalala egqoka iy'ngubo zala emhlabeni, but uyawuthola umlando ukuthi uma efika kuNkulunkulu, uNkulunkulu uthi akakhunyulwe iy'ngubo zasemhlabeni, agqokise ezasezulwini. So ke bazalwane, it is not a big issue indaba yani yezinto ezitemporary ezivele ngomqondo womuntu emva kokuba esonile, wangamlalela uNkulunkulu, wona kuNkulunkulu, kwase kuvela umqondo ukuthi kumele afihle umzimba, agqoke. Leyo nto ine time frame yayo, iqale ngesikhathi umuntu ona, iphela ngalesi sikhathi umuntu ebuyiselwa kuNkulunkulu, ebuyisana noNkulunkulu, esindiswa. So iyaphela lonto, futhi izophela kahle ke ngoba sisekhona emhlabeni, siphila ngayo ke manje le culture yokuthi umzimba uyagqokiswa, sisekhona la emhlabeni ngoba sekwaziwa khona. And sekunendlela ke manje ofuneke sigqoke ngayo ehloniphekile, ukuthi umzimba sekuthathwa ukuthi kuyihlazo uma ungaphandle ubonakala. So sekufuneke sikuhloniphe ke lokho, ngoba khona abantu umzimba abawuveza kabi, hayi ngalendlela uNkulunkulu ekade ewuyeke ngayo eqeda ukudala umzimba womuntu ensimini yase-Edeni. So manje sebewuveza kabi, besetshenziswa uSathane ngokwenkanuko ukuze balinge bayenga abanye abantu. Ingakho sekukubi, sekuyihlazo. So ke ukufihla umzimba, abazalwane, yinto ezenzekela yona naturally ukuthi uyawufihla umzimba ngendlela efanele umntwana kaNkulunkulu, but it's not a big issue. Into esingaze sishane ngayo, sizondane ngayo, okwazi ukuthi uma kwenzeka into ekanjalo, impela sikakafinyeleli ezingeni likamoya, nempilo yasezulwini asikakayibambi, sise-carnal, sisengabantu basenyameni, bazalwane. The moment uJesu ehlutha ibandla, impahla zala emhlabeni ziyosala, ngoba lithi iBhayibheli siyoguqulwa ngokuphazima kweso, imizimba ebhubhayo singene emzimbeni engabhubhiyo yaphakade. 1 Corinthians chapter 15 lapha na ko 50 something amavesi. So ke ngiyafisa, abazalwane, le issue si address yendaba ye dressing code, ukuthi ngokwendlela kaNkuluNkulu ensimini yase-Eden umuntu wayengagqokile ngendlela yasezulwini. Uma uthathe lesi sikhathi, bazalwane, phakathi nendawo la umuntu ese eqale khona ukona, kuze kufike lapho umuntu ongaphendukanga ethathwa khona eyofakwa esihogweni, so uyabona ukuthi kuxetshulwa lento ewumqondo wesono okucorrupta nokuphazamisa ukusebenza kaNkuluNkulu ngecebo lakhe eliperfect. So mayixetshulwa lento from umuntu onile, bese yaqala efihla umzimba, kuze kube isikhathi lapho umuntu ethathwa khona, elahlwa khona, efakwe esihogweni mayengaphendukile, then bese kusala icebo likaNkuluNkulu. So uma ngase ke usuke ensimini yase-Eden umuntu engagqokile, enqune, engakoni, then uphinde futhi uyoze uyombeka lapho esephila khona ingunaphakade, esesindisiwe, ehleli noJesu, esembethe zasezulwini impahla, then usuyabona manje ukuthi lento yasezweni, bazalwane, ingeyisikhashana. Then yini engifuna ukuyiveza lana na? Ngifuna ukuqhakambisa lento yokuthandana singabantwana bakaNkuluNkulu. Ukuthandana singabantwana bakaNkuluNkulu kusekelwe yizwi likaNkuluNkulu eliwumyalo kaNkuluNkulu, ukuthandana unconditionally, sithandane, simukelane, ngoba ngeke sagqoka ngendlela efanayo thina sonke. Bakuzamile lokho ama mainline churches ukuthi kube nama uniform uma kuyiwe esontweni, so that ingabe bikho umuntu ozoqhamuka nento engcono komunye, kufanwanwe ngendlela okugqokwa ngayo. Akusebenzanga nakho futhi. Sithe masimukela insindiso, sakukhahlela lokho, sakushaya. Then sathi mase sisindisiwe, saphinda futhi abanye baqhamuka nokuthile, njengokuthi nje khona amabandla angamukela umuntu uthi azoshumayela engayigqokile isudu, khona amabandla angamukela umuntu engayigqokile ingubo ethile noma ende ndlela thile, uyabona. So yonke lento, bazalwane, yagcina manje idala amaqembu qembu, lokhu ongesiyona impilo yasembusweni wasezulwini. So ke kuhle ke, bazalwane, ukuthi masibukana, sibukane ngendlela yase-Eden eyintando ephelele, eyicebo eliphelele likaNkuluNkulu, singabukani ngendlela yasemhlabeni. Ngendlela yasemhlabeni, bazalwane, khona abantu noma bengasindisiwe, mina ngizalwe emakhaya la ngizalwa khona kwaMaphumulo, la okusenabantu khona okuthiwa abesintu, othola ukuthi intombazane mayithandana nomfana, mayiseyizalisile, sikhule intombazane iqoma, imisa iduku, then inendlela yokuhlonipha ehlonipha ngayo, kube nendlela egqoka ngayo, iyagqoka ingubo ezinde ekhanda, ayishadile, iyathwala, then ayikholwa, kodwa uyifakele iphandla zayo nje, abantu besintu phaqa. So uma ingasifakela isiphandla lomuntu, umsuse ekhanda umuntu wesifazane ekhanda, uthwele, ugqoka ingubo ezinde, ikhethe ezinde, uma ethulele nje khona abantu abanomoya omuhle, uzubone nobuso bakhe ukuthi buhle ngenxa ukuthi unomoya omuhle ngaphakathi, kodwa akakholwa, akasindisiwe. So ungaze utshela ukuthi ikholwa, kanti akusilona ikholwa, futhi akamfuni uJesu la hambe khona. And noma bekhuluma bayakwazi lokho ukuthi kufanele bagqoke ngendlela ehloniphekile, abakholwa kodwa. So ke akusona istandard lesi, bazalwane, esingameasure ngaso ukukholwa kwethu, ukuthi mina ngiyakholwa ngoba indlela engigqoka ngayo ikanjena. Khona abantu abenza imikhuba begqoke kahle ngaphandle ngendlela ehloniphekile, then khona abantu abagqoka amasudu kanti zigebengu, ziyikhonzi kaSathane, ama-satanist, ama-devil worshippers, abantu abanevumelwana noSathane, kodwa uma begqoke ngaphandle, bazalwane, basmart. So sengikhuluma ngabesilisa manje. So uthola ukuthi abanalutho ngaphandle olusolisayo, azikho itayela abayigundile ekhanda, gogolide abalifakile, nani nani. So ke bazalwane, ngicela siqaphele ukujaja ukuthi ukukholwa kwethu kuyikho. Sijaja ngezinto ezitemporary ezangena ngenxa yesono, umuntu esonile, futhi ezizoqedwa ngokufika kwenkosi yethu uJesu, zibhujiswe, iqedwe. UJesu uzo-introduce zakhe ngoba ubuyisela umuntu ecebeni likaNkuluNkulu lokuphila okuphakade, umuntu okwakufuneka aphile ngaleyo ndlela isono singakangeni. Singalahlekelwa kokwaphakade ngenxa yokwesikhashana, bazalwane. Simukelane kulento etemporal, ngoba sikulo mhlaba kufanele sigqoke kuwo ngendlela ehloniphekile, kodwa kungabi issue ephezulu eqhulwini nesizoyiqatsha ngayo ukuthi ngiyikholwa elingcono, ngoba uzomangala uqhamuka umuntu ongesilona ikholo, ongasindisiwe, then egqoke kangcono ukudlula wena. Abanye sebejaja ngokuthi uzubona ukuthi uma uyakholwa ngempela. Kugcine kuney'nceku, abaholi kwi-fivefold ministry, lokho kuthiwa abafundisi. Mangithi lokho kuthiwa abafundisi ngoba into engekho into okuthiwa umfundisi. So le title abantu abayimisele yona ukuthiwa umfundisi, abafundisi abaningi bagcine manje sebeshuma indaba ukuthi ukuze ubone ukuthi ubusisiwe ngempela, ukuthi uyakholwa ngempela, uzobonakala ngokuphumelela kwakho ey'ntweni zenyama. Uzobonakala ngokuthi uphumelele, uphase esikoleni, uthole umsebenzi wakho, umuzi omuhle, uthenge imoto, then ugqoke kahle, then kuhamba kahleke, usurichile standard. Leyo nto, bazana, nestandard salelizwe, kusona sombuso kaNkuluNkulu. Sinokwethu thina embusweni kaNkuluNkulu esimiswe kukho, okumele ukuthi, bazalwane, mayithi uJesu nithandane, izwe liyakunazi ngoba nithandana. Izwe liyakunazi ngoba ninjani? Nithandana, ukuthi ngabami. So ke nasi standard esibeka uJesu okumele sifinyelele kuso sonke thina, irrespective ukuthi umzalwane yena uthola amandla okuthi akwazi ukumbatha, ukuthenga izambatho ezinjani. Singanakani ngalokho, singajajeni ngalokho. Abanye ukumbatha kwabo yilendlela mina engingayincomi, then abanye indlela engiyincomayo, kodwa ukukhomenta kwabo yilendlela le iBhayibheli elingayithandi. Ukuthanda, bazalwane, kusibekela inqwaba yezono, right? Iscripture sisho njalo, bazalwane. Ngizosekela ngalesi scripture, bazalwane, inkulumo engishoyo. Ngifuna ukuthi sifinyelele kulomyalo uJesu asinikeze wona sonke. Mase sifinyelele kuwo, then ke sizobe sesithokozisile inkosi yethu uJesu Kristu. Bazalwane, isizwe nesizwe, nation and nation, ine culture yayo yokwenza izinto. Khona abantu ongathi ufika kubona wena into yakho i wrong ngokwesiko impilo lakho, kanti kuba yikho wrong. So ke ingakho ke, bazalwane, kufanele siphume emqondweni wezinto etemporary eziqhamuke ngesono nezoqedwa ngumlilo, ngoba si corrupt. Yizo lezi ey'ngcolise i-creation kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzoyiqeda zonke, ayishise ngomlilo, ziphele phakade, zingakhumbuleki, bese kuqhubeka iprogram kaNkulunkulu yaphakade. Asibambe leyo program ke, bazalwane. Uma ufunda abaseKorinte bokuqala chapter 13, lapha ngasigcineni lithi kuthathu kumile: ukukholwa, ithemba nothando, kodwa okuzoma kuze kube phakade uthando. Uma sifunda John chapter 13 verse 34 no 35, "Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane, njengalokhu nginithandile, nanike thandanani." Verse 35, "Ngalokho bonke abantu bayakukwazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana." Indlela abantu emhlabeni bonke abayosazi ngayo ukuthi singabafundi bakaJesu ukuthi sithandane. Then uMark chapter 12 from verse 29 to 30 uthi ke umyalo omkhulu oyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo, yonke ingqondo. Ikhona iaudio engikhulume ngalelo verse kuyo. Then ngijahe lapho kuthiwa khona ke uthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Umakhelwane wakho umfowenu, umzalwane, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, nothi umakhelwane wakho njengoba wakhile nje lapha eceleni, yebo, kusewumakhelwane wakho nalowo, ngoba nje abantwana bakaNkulunkulu, uJesu wayekhuluma kune-system lapha nakwaJuda yokuhlala ndawonye lapha eJerusalem. So umakhelwane, umzalwane kwakumakhelwane okholwayo. Manje-ke ivangeli selisabalele emhlabeni wonke, okuthola ukuthi wena uyakholwa, umakhelwane wakho akakholwa, umakhelwane wakho naye ngendlela yasemhlabeni. Then ithanda umakhelwane wakho njalo kunjani uzithanda wena. Love your brother, umuntu odalwe uNkulunkulu, umfowenu lowo odalwe uNkulunkulu, isidalwa sikaNkulunkulu. uJesu wasifela esiphambanweni engekholwa. Namhlanje, kusasa uNkulunkulu menzela umusa, uyakholwa. So ke mthande noma engakakholwa. Then iBhayibheli lithi uNkulunkulu unisa imvula phezulu kwababi nabahle, indlela uNkulunkulu abathanda ngayo. Lithi ke masiphelele njengalokhu uNkulunkulu ephelele. So uNkulunkulu mayekwazi ukwenza into enhle, enzela abantu ababi abamhlambalaza, abangamfuni, uNkulunkulu abenzele, nathi kufuneke sikufunde ukwenza lokho, kodwa sisodwa. uJesu usinikeza umnyalo njengebandla, njengomzimba wakhe, ukuthi sithandane. Into okuyokwazeka ngayo ukuthi laba abafundi bakaJesu uthando esithandana ngalo. Uthando lunezithelo eziningi. Ofunda incwadi First Corinthians chapter 13, uqala ukufunda lapha kuverse 1, kakhulukazi wehle uverse 4 kuya sigcineni, noma chapter 13 wonke First Corinthians. Then ithelo lezo zothando, uthi mawuthi unothando kufanele kuvele lezo zinto lezo, zibonakale kuwe. Okay, yini lena, bazalwane, engikhuluma ngayo njengamanje? Ngikhuluma lana lokhu esengikukhulumile, njengoba sengisongile nje, ngicela ke ukukunikeza igama, yabona, engizogoqa ngalo ukuthi lokhu engikukhulumayo ngikhulumela ngaphansi kwaliphi igama embusweni kaNkulunkulu. Bazalwane, embusweni wasezulwini, siphile emhlabeni, sinama principles ombuso wasezulwini, umbuso kaNkulunkulu kubantwana bakaNkulunkulu. So i-principle, i-moral rule, umthetho wokuphilisana kahle, wokuyiphatha kahle siphilisana emhlabeni. So ke kunama principles esinikezwe wona embusweni kaNkulunkulu okumele ukuthi, bazalwane, sihambe ngawo. Uma thina sonke sinawo, ukuphila kwethu kuyomthokozisa uNkulunkulu ngokupheleleyo. So ke, bazalwane, sizowabuka kafushane ke lama principles lawa egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Siwabuke, sizowahlanganisa nje, yabona. Mhlambe before siwabuke, ngizocela ukunikeza esinye scripture kwabaseFilipi chapter 2, soqala ukufunda kuverse 1. Uma uzosifunda lesi script lesi, lesi scripture lesi, verse 1 to 4. Ngakho-ke uma kukhona induduzo kuKristu, uma kukhona ukududuzeka ngothando, uma kukhona inhlanganyelo kaMoya, uma kukhona isisa nesihawu. Verse 2. Gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe mqondo munye. I-principle leyo ukuthi sibe mqondo munye. Ninothando lunye. Lento esekela leli verse kade silifunda uJohn 13 verse 34 no 35. Nibe inhliziyonye. Ukuba inhliziyonye bazalwane ingenxa ukuthi izwi kaNkuluNkulu, ama principles ombuso kaNkuluNkulu asenhlizweni yethu. So ke inhliziyo yethu iyodwa ngoba manje sinento eyodwa efaka uNkulunkulu kithi, savuma sonke ukuthi singabantwana baNkulunkulu, sisindisiwe inkosi uJesu. Nicabanga into yinye. Verse 3, ningenzi lutho ngombango nangokuziphakamisa okuyize, kodwa ngokuzithoba nazise abanye ngokungathi bakhulu kunani. Verse 4, yilowo nalowo, each and every one of us, anganaki okungokwakhe, kodwa anake nokwabanye. So mina manginako kwakho, wena unako kwami. Akekho umuntu onako kwakhe kuphela. So ke siyanakekelana lapho ngoba siyathandana. Lokho kusenza ukuthi lokho kuwumphumela womqondo omunye. Umqondo omunye siwuthole ngezwi likaNkulunkulu elithe malikhulunywa langena kithi sonke, salimukela ukuthi sithandane. So ke i-possible lento bazalwane. These are the principles of the kingdom of God kubantwana bakaNkulunkulu. Right. Mawube kini lowo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu, owathi enesimo sikaNkulunkulu. Right, ngizocela ukuma kuverse 5. Mawube kini lowo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu. uJesu bazalwane, uma ngabe enomqondo wokuthokozisa uNkulunkulu, alalele, asaba uNkulunkulu, kuthiwa mawube kithi ke lo mqondo. Sibaningi, singabantwana baNkulunkulu, kodwa sinomqondo owodwa kaKristu. Siqondiswa, sigayidwa yiwo, siphila ngawo. Right, uma ufunda base Efesu chapter 4 from verse 1. Ngakho ke mina siboshwa eNkosini, ngiyanikhuthaza ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho, ngokuthobeka nobumnene, ngokubheka kade. Ama principles lawa ombuso kaNkulunkulu, kulama verse engiwafundayo ahlangene bazalwane. Uma ungawabhala one by one lama items, uzothola semaningi already. Kule scripture sisifundile uJohn 13 verse 34 no 35, then Philippians chapter 2 verse 1 to 5. Uthathe one by one into eshiwo lapho kufuneke siyenze. Ama principles yiwo, ama principles lawo okumele siphile ngawo embusweni kaNkulunkulu, iwona azosenza ukuthi sihluke kwabangakholwayo. Uma sizibuka ukuthi sehlukile kwabangakholwayo, sihlukile ezweni, asifani nezwe, sizibuka ngalesi standard bazalwane salokhu sesikufundile, lemiyalo, lamavesi sesiwavulile. Ngoba masizozibuka ngezinto ezisemandleni abantu abangakholwa, ngoba indwangu lezi esizigqokayo bazalwane zisemandleni abantu abangakholwa, zicontrolwa yibo, zilawulwa yibo. Kodwa khona into ekufuneka ivele ezulwini inikezwe thina esingabantwana bakaNkulunkulu, esikholwa umbuso kaNkulunkulu. Then uma sesiyenza lonto, iyona esenza ibe imark yokusihlukanisa, ibe luphawu lokusihlukanisa kulabo abangakholwa. Abangakholwa uvamile ukuzondana, ukuba nenzondo, ukuba namagqubu, ukuhlebana, ukufelana umona. Laba abangakholwa. Thina ayiphathwa nangengozi lonto ngoba siyathandana. So ke manje bazosibona abantu sihlukile kubo. Azathi umuntu uma wenza okuhle kumuntu okwenze kabi, wena ubuyisele okuhle kuye, athi umuntu ongakholwa, mina bengeke ngenze kanjena. Bese kuthi utholakala ilanguage kwabakholwayo besindisiwe, uma umzalwane oseyingane enkosini ebona umzalwane enza into ethile, bese ethi umzalwane oseyingane, "Mina bengeke ngenze kanjena." Usuyabona, okay, usewumntwana, usesenyameni, usacabanga ngendlela yasezweni yokubusela okubi, usacabanga ngendlela esezweni yenhlungu, bitterness. Kanti thina embusweni kaNkulunkulu, mase befundiswa abazalwane, kufanele sibe nothando. Thando lisibekela izono zo bitterness, zo anger, zo grudge, zo hatred, inzondo, amagqubu, impindiselo, ubuselo kubi kokubi, yabona. Right, ngikhuluma, bazalwane, nginikeza yonke lenkulumo yanamhlanje kule audio igama elithi "Principles of God's Kingdom". Ngizozama, bazalwane, ukwathinta, ngisanikeza nje isisekelo samavesi. Right, nishisekele ukugcina, alright, ngokuthobeka nobumnene, ngokubheka kade, nibekezelelane ngothando, nishisekele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula, peace. Munye umzimba, munye umoya, umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele, njengalokhu nabizelwa ethembeni linye lokubizwa kwenu. Yinye inkosi uJesu Kristu, yinye inkolo, munye umbhabhadiso, munye uNkulunkulu uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke, okubo bonke, futhi ophakathi kwabo bonke. Kepha yilowo nalowo phakathi kwethu uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Nezipho esinazo akuzona ezethu, siphiwe uKristu, and umuntu uphiwe ngokwesilinganiso, ngokukhetha kaKristu ukuthi ubani uphiwe kangakanani. Akuyonto esingayigqaja leyo ukuthi esikabani sikhulu, esikabani sincane. Ayikho into ekanjalo, bazalwane, ngoba siphiwe. Awukwazi ukuboosta, awukwazi ukuqhosha, awukwazi ukulokhuza ukukhukhumala ngento ophiwe yona, and futhi ungayideserve, uphiwe ngomusa. Okay ke bazalwane, ama principles lawo umbuso kaNkulunkulu maningi, bazalwane. Uma ungalalela kahle, khona amanye ama audio engiwarekhodile. Uma usulalela kahle, uzothola ukuthi yiwo ama principles ombuso kaNkulunkulu lawo. So ukuphila kwethu, bazalwane, kuhlukile kunalelizwe. Ngicela njengamanje, uma ngabe uwumzalwane obegqamisa kakhulu ukuthi uma kuthiwa kumele sihluke ezweni, singafani nezwe, bese ugqamisa indlela yokubukeka ngaphandle, indlela yokugqoka, indlela yokuyihlobisa, nani nani, khona abantu, bazalwane, abangayihlobisi kodwa bengakholwa, bengasindisiwe. Akusona istandard sethu leso. Lokho uma sikufundisa, sikufundisela nje ukuthi futhi umzalwane okholwayo, uphenduke ngempela, umukela umoya ongcwele, akadingi ngisho ukuthi afundise ukuthi gqoka kahle, yabona, bukeka kahle ngaphandle njengomzalwane, ngoba bakhona abantu ababukeka kahle bengakholwa, bengasindisiwe. So umoya ongcwele uyaguide ukuthi okay, kulolu hlobo lwabantu ozohlangana nabo, gqoka kanjena, bukeka kanjena. Kulolu hlobo lwabantu, akusizona izinto lezi, bazalwane, kufanele silwe ngazo. Akusona istandard esiphezulu, istandard esiphansi, actually esobuntwana leso standard. Kufuneke sidlule kuso, sifinyelele estandardini sematurity lesi sengisibekile njengamanje. I'm laying a foundation lana, ngibeka, ngendlala isisekelo sematurity embusweni kaNkulunkulu, ama principles ombuso kaNkulunkulu. If you speak of i principle, bazalwane, ukhuluma ngento ethinta thina sonke, ibeke eceleni protocol, i-protocol, ama principles eprotocol akhona nawo. I-protocol, bazalwane, ama communication channels, ukuthi ubani ungumholi, ubani akasiyena umholi, then kufuneke benze njani abaholayo nabaholwayo. Akhona ama principles aqondene nalokho, kodwa i-definition ekhona kulezi insuku, ngenxa yomonakalo, akusiyona le yezwi likaNkulunkulu. That is why uJesu ukuthi, "Angizelanga ukuba ngikhonze, kodwa ukuba ngikhonze." So ke then ke embusweni kaNkuluNkulu kunama principles asihlanganisa sonke, angabeki ukuthi ubani ungcono, ubani mkhulu, ubani mncane, angahlukanisi. Uma ufunda ngithi uJakobe, incwadi kaJakobe, ngisazi uchapter bani, uchapter 4 yini, la kuthiwa khona akufanele ukuthi kube nama favoritism kini bazalwane. Uma ngena umuntu ogqoke kahle izubende, ingubo ibona ukuthi urich, ucebile, bese umbiza uthi uzohlala lapha phambili, umtreat special. Mangena umuntu nje ugqokile nje general, then yena ke hayihlala lapho nje, ubona ukuthi uhlala kuphi, yabona. Leyo nto ayifuneki nangengozi, ayiphathwa nangengozi embusweni kaNkuluNkulu kubantwana bakaNkuluNkulu, imbi. Olifunda lelo verse, incwadi kaJames, uJakobe, chapter 4, ngazo chapter 4 bazana ukuthi ucheck ukuthi yiphi chapter la khulunywa khona ukuthi there should be no favoritism, noma chapter 2, akusakhumbuli. Then lonto imbi bazalana. Ngithi uyabona ukuthi laba bajaja ngani? Ngengaphandle, ukuthi bambuka umuntu ngaphandle ukuthi unjani, then bese bemtreat special. Imbi lonto, eyoza standard sezwe leso. Uma uzomukela abazalwane ngokuthi ubabuka ukuthi umuntu ubuke kanjani ngaphandle, bese uthi hayi, kusho ukuthi uhlobo lwakithi lolu, uzokumangaza omunye, uzoba senkingeni, ngoba uSathane uyakwazi ukuyishintsha izinzingelo sokukhanya. Uyoqhamukisa umuntu ozokudestroya wena usumthathe wam-embrace ngendlela ongafanele um-embrace ngayo, ngoba ube ne-wrong interpretation, wrong attitude towards lo muntu lowo. So wayitshela ukuthi lolu hlobo oluyifavor yakho, kanti oluyi-favorite yakho, kanti akusilona. So kuhle ukumisa istandard sikaNkuluNkulu bazalwane. Ngifuna ukugcizelela lonto bazalwane. Lento manibambe kahle bazalwane, izosifinyelelisa kwi-maturity, ebudodeni obupheleleyo, sibe munye, singabe sakwebhana, singabe sazondana. La uhamba khona, lonke uhlobo lwabantu abathi basindisiwe emhlabeni wonke, then aba affectwe uhlobo lwama culture ngokubuzwa abavela kuwo, then ngendawo abahlala kuzo, kodwa ubamukele. Uma qhamuka uhlobo lwabachana ngendlela abagqoke ngayo, qhamuka ama Brazilian, qhamuka ama-Ghanaians, kuqhamuka abase-America, abase-Europe, abase-Australia, abase-Asia, abase-Africa, ubahlanganisa bonke. Singabukani ngendlela yokugqoka, yama-cultures, amasikompilo ala emhlabeni, kodwa sibukane ngokwe-culture yasezulwini lese ngiyimisile, ama-principles ombuso kaNkuluNkulu. Ngiyacela uMoya oNgcwele akulekelela impela, uyizwe, uyiperceive lento engizama ukuyambula nokuyichaza lana. Egameni lenkosi yethu uJesu. Kunendlela uJesu aseshilo, John 13 lapho esifunde khona, verse 30, 34 and 35. Kune standard, kunendlela la athi uJesu abantu balelizwe bonke bayokusazi ukuthi singabafundi bakhe uma sesireach leso standard. Ungayithathi kancane lonto. Ayikulula ukuthi uyenze, idinga ukuthi ukholwe, ube kumoya, ube obedient, ube umuntu olalelayo izwi kaNkuluNkulu, ushisekele. Iyasetshenzwa lonto, iyakhandlekelwa lonto. So ke iprinciple bazalwane isihlanganisa sonke, ukuthi age yakhe ithini, ukuthi isikhundla sakho sithini, ukuthi igama lakho igama elidumile noma elingadumile, then ukuthi igift yakhe ithini. Iprinciple ihlanganisa lonke uhlobo lomuntu othi umzalwane, ungowesilisa, ungowesifazane, ubaba, umama, umholi, oholwayo, intombazana, umfana, ushadile, awushadile, omncane, omdala, ocebile, ongacebile, kuhlanganisa wonke umuntu. I-principle is meant for everyone. Okay, right, sengiyawalista njengamanje bazalwane ama principles ombuso kabani? KaNkuluNkulu. List, ilist yama principles ombuso kaNkuluNkulu: uthando, ukukholwa, iqiniso, ubizo, ukunikela umhlatshelo, ukuthethelela, ukuvuma, confession, ukulalela, obedience, ubungcwele, holiness, intando kaNkuluNkulu, God's will, izwi likaNkuluNkulu, umoya ongcwele kaNkuluNkulu, igama lenkosi uJesu, igazi lenkosi uJesu. Imiyalo nemiyalelo kaNkuluNkulu, ukuhlabeka, conviction, ukuphenduka, repentance. Ukuphenduka ke bazalwane kunama stages. Khona ukuphenduka kokuqala ngqa lapho umuntu esindiswa khona, ethi uyakholwa inkosi uJesu, uyamukela uJesu abe inkosi azombusa empilweni yakhe, ayinikele impilo yakhe kuJesu lo muntu. Ukuphenduka kokuqala. But ukuphenduka kunama stages. The more ufundiswa ngoKristu Jesu, ngemthetho kaNkuluNkulu, ubona ukuthi mina lokhu angekakwenzi lokho okuthandwa uNkulunkulu, uyaphenduka kukho. So ke the more ukhula, kunama stages kwi growth yakhe isikhathi uqhubeka ukhula. I repentance awuphenduki nje phela ugcine lapho. So uyafunda izwi kaNkuluNkulu, uNkulunkulu uyazambula ngendlela ethile, then uphenduke. Njoba ngikhuluma ngale message noma ngalomyalezo wokuhlanjululwa nokungcweliswa kwebandla, ukulungiselela ukuthi umuntu mayefa aye paradise, noma makufika inkosi uJesu izohlitha ibandla, umuntu abe ready. So ke izinto eze exposewayo njengamanje kuwonke lama recordings, umuntu mayezwa ukuthi lana mina ngisabambekile, la ngisabambekile, funeka aphenduke lo muntu. Repentance, i-repentance i-principle yombuso kaNkuluNkulu bazalwane, kuwo wonke umuntu, akhethe ibala lamuntu njengoba sengichazile, right? Umthandazo i-principle, i-fasting, umkhuleko, umbhabhadizo, ukugcwaliswa ngomoya ongcwele, ama principles zonke lawa bazalwane ombuso kaNkuluNkulu. Submission, ukuthobeka, intercession, ukunxusela abanye abantu, ukweneliswa, contentment, uncovetousness, ukungafisi izinto zezwe zenyama, right, ukwenza okuhle kwabanye abantu, lokho ongathanda ukuba nawe kwenziwe kuwe, iprinciple leyo. IBhayibheli lapha ama version laphana, ngisazoma iNIV yini, ikubiza ukuthi golden rule. So lapho ngicatha uMatthew chapter 7, anokwenza enza okuhle kwabanye lokho ongathanda ukuthi kwenziwe kuwe, right? Ukunqoba okubi ngokuhle, iprinciple yombuso kaNkuluNkulu leyo, right? Ukucela, asking, iprinciple yombuso kaNkuluNkulu. Kuyacela khona ikhala lapho ufuna ukucela khona njengomntwana kaNkuluNkulu, right? Praise and worship, iprinciple yombuso kaNkuluNkulu leyo. Sharing everything, ukuhlanganyela ezintweni zonke, iprinciple leyo. Iprinciple umthetho, moral rule, umthetho osiqondisayo ukuthi siphile ngendlela ethokozisa uNkulunkulu emhlabeni. Fellowship, ukuhlanganyela, then iprinciple leyo, hayi inkomo edla yodwa. Ukuyihlambulula, self purification, iprinciple. Readiness for Jesus coming, ukulungela ukubuya kwenkosi, ukubuya kwenkosi ethu uJesu. Uma ufunda abaseThesalonika bokuqala chapter 5 from verse 1, ngithi lapha na isihloko sakhona kuma version esiZulu, khona iversion esiZulu ekhuluma ngokuthi amakholwa mawalungele, mahlale kulungele ukubuya kwenkosi uJesu. So ukulungela ukubuya kwenkosi uJesu okwabantu, okwabazalwane bonke. So uNkulunkulu uma elungisa izinto, eqondisa ibandla, elibuyise, eliposition, elirestoration, then kufuneke wonke umuntu athathe action, abe ne movement, kunyakaze, kuphithizele wonke umuntu, ngoba kuyalungiswa lana. Akekho umuntu ozohlala nje relax kube sengazathi okwabantu abathile, right? Iprinciple leyo. Se ukuqwasha, alertness, okwabantu, okwabazalwane, iprinciple yombuso. Not to worry, ukungakhathazeki, iprinciple yombuso kaNkuluNkulu. Mayethi uJesu ningakhathazeki. Ukungabuyiseli, ukungabi na revenge, ungabuyiseli umuntu, ungayiphindiseleli, iprinciple yombuso kaNkuluNkulu. Embusweni kaNkuluNkulu akekho umzalwane oyomuzwa kuthiwa uyayiphindiselela ngoba ulinyaziwe bese ebuyisela naye. Ayenziwe into ekanjalo. Instead indlela esibuyisela ngayo thina ukuthi umuntu uma ekwenzeka abone umenzele kahle. Serving God's kingdom, serving in God's kingdom, ukukhonza, ukuseva, ukusebenzela umbuso kaNkuluNkulu okwethu sonke, kuyi principle, right? Work of the ministry, ukusebenza umsebenzi wenkonzo, ministry, owethu sonke bazalwane, right? Ngishilo ngathi khona abantu uNkulunkulu abaqalisa ama ministries, khona abantu abangaqala ama ministries abasebenza ngaphansi kwama ministries abanye, kodwa ke ayi ukuthi ungcono lo ongenayo ministry yakhe siphese. Ngoba izitho khona ezibonakala igqamile, khona engagqamile, khona esobala, khona ecashile emzimbeni womuntu. So njengoba siwumzimba kaKristu Jesu, siyizitho ezahlukeneyo, akekho ozoba ozoyibona engcono ukunomunye. Uma ubuyela kwenye version laphana, uPhilippians chapter 2 lo esiyofundele, lithi nishaye angazathi abanye bangcono ukunani. So ke i-principle leyo, uma ngabe kuyi-principle, ngisho kuthiwa wena uyi-founder ye-ministry ethile, lo i-ministry, inkonzo, akuyonto ozuyiqala, uqaliswa uNkulunkulu, ngoba into uNkulunkulu ayibeke kuwe iyisipho kwayona. I-principle ilokozana i-ministry akuyonto ongayiqatsha ngayo ukuthi ungcono, no, umsebenzi lo wasembusweni kaNkulunkulu. Then uthi uma uNkulunkulu esekuqalise wona ngenxa ukuthi ukunikezile leyo nkonzo leyo, bese thumela abantu abazodingeka ezinhlakeni ezithile. So ke akona umsebenzi ukuthi ubani uyiboss, ubani akasiyona iboss, right? Ukuvumelana, agreement between the two, i-principle yombuso leyo, ukuthi mayithi uJesu ababili uma bevumelana nanoma ngayini emhlabeni. Lapha khulunywa ukuthi nanoma ubani, ngoba khona abantu abavumelana ukuthi siyobulala ubani. So uJesu engakhulumi lapho eqondise kubantu abangakholwa, wayekhuluma nabantu abasaba uNkulunkulu, ukuthi uma ngoba basaba uNkulunkulu, yonke into abayenza abayenza entandweni kaNkulunkulu, noma yini abavumelana ngayo abakholwayo abasaba uNkulunkulu, ngoba bacabanga ngento enhle ethozisa uNkulunkulu, then leyo nto yokwenziwa ezulwini. I-principle yombuso kaNkulunkulu leyo, right? Bese kuthi ke ukubhalwa kwamagama encwadini yokuphila yewundlu, lilotshwe igama lomuntu, i-principle yombuso kaNkulunkulu. So angeke uthathwe uthi umntwana kaNkulunkulu ezulwini igama lakho lingalotshiwe encwadini yokuphila, right? Ukuphila okuphakade, bazalwane, esiyokuphila ezulwini, kuyi-principle lokho, ngoba bonke ivangeli esishumayelayo ivangeli lokuphila okuphakade. Sibuyisana noNkulunkulu, besihlukene noNkulunkulu, sihlukaniswa isono. Manje mase sekusulwe isono, kwasula izono, then sesiyabuyela ebungcweleni uNkulunkulu esifuna sinabo, bese siyakwazi ukubuyisana naye, ngoba uNkulunkulu ungcwele. Udonga lwesono olusihlukanisa noNkulunkulu luyabhidlizwa, bese sibuyela kuNkulunkulu wethu. That's God's principle. Ngikhuluma nge-repentance ngasenhla ngaphezulu, right? Usungayifundela kamavesi, mhlambe singawufunda njena, ufunda amavesi. Ngicela uqale ngiwasho uqala uLuka chapter 9 verse 24, ufunde kahle. I-principle leyo ethinta wonke umuntu. Lapho uJesu uthi yilowo nalowo, leli gama elithi yilowo nalowo kusho ukuthi mina nawe, nobani nobani nobani, wonke umuntu uyathinteka. I-principle yombuso kaNkulunkulu leyo. Matthew chapter 10 verse 17 to 39, First John chapter 2 or John chapter 12 verse 25 to 26, Romans 14 verse 17, bese kuthi ke First John chapter 2 verse 15 to 17, First Corinthians 13, bese ngushilo ke ngaphambilini from verse 1 nje, ufunde wonke uFirst Corinthians chapter 13. Khona lapho ke engibhale khona futhi ngathi verse 16 to 20 specifically, right? uTito, Titus chapter 2 verse 11, yeah, verse 11 to 13. Then ambalwa nje la ngiwakhothayo, abazalwane, uma ungawadadisha, angama categories ahlukene, akhuluma kuma categories ahlukene lawo mavesi. Then but uma ukhuluma ngama principles ombuso kaNkulunkulu, to summarize, then uMark chapter 12 from verse 29 to 30, then umyalo omkhulu, uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho, uthanda umakhelwane, uthanda inkosi uNkulunkulu wakho yonke inhliziyo yakho, yonke ingqondo yakho, yonke amandla akho, yonke umphefumulo nomoya wakho, then uthanda umakhelwane wakho njalo ukuzithanda wena. Then usummarize wonke ama principles, ama rules ombuso kaNkulunkulu okuphilisana nokuhlalisana kahle emhlabeni. Okay, bengizama ukuveza indaba yama principles of the kingdom of God, ukuthi mawususindisiwe kunama principles, ama principles as ayiguide, ayasiguide ukuthi sihlalisana kanjani, siphilisana kanjani, sihamba kanjani. So ke ngiqalile ke, bazalwane ke. Lapha eqaleni ngazama uku-addressa into yangaphandle ukuthi siqaphele, bazalwane, izinto ezivele emva koba umuntu esonile ensimini yase-Edeni, wakhishwa ensimini yase-Edeni. Futhi lezo zinto, uma uJesu esebuya ezomisa umbuso wakhe, uzoqeda bonke ububi, noSathana avalelwe, zonke ingilosi zobumnyama, zonke ikhonzo zobumnyama, yonke into embi, yonke inkohlakalo, wonke umonakalo uzoqedwa. So ke yonke into ehamba nalonto, bazalwane, necorruption, okungcola nokonakala, izoqedwa. Uqaphele amehlo akho, ungawabhekisi kulezo zinto ezodlula. Ngibalile ke, bazalwane, bagcine amakholwa engasamukelani. Uma wena uhamba ngenyawo, kusho ukuthi uyikholwa elihluphekayo, engakholwa kahle, lingathandazi kahle, uNkulunkulu akalizwa. Then kwagcina sekukhona i-division, kwagcina senabazalwane abangangena emasontweni athile, ngoba amasonto athile abantu abafundile, abantu aba-rich, abantu abaphumelelayo, abantu abaphezulu. Then thina singena emasontweni awukuthi ngoba abantu abasestandardini esithile, abantu abasimple, hayi labantu aba-complicated. Bazalwane, uma ngingabeka nje lonto, i-nonsense yonke leyo, ubuntwana, ubungane. Asiphume kulonto, bazalwane, egameni likaJesu. Asingene kwi-maturity. Bengisho lokho nje, bazalwane, kule audio, egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Angathi inkosi ngasilekelela ke, bazalwane. Uthatha uaction njengamanje. Indlela obubuka, ujaja ngayo izinto ngezinto ezibonwayo zasemhlabeni zonke zangaphandle, ukuthi uhlala emzini onjani, uhlala endaweni enjani, udrive umuntu enjani, ufunde kangakanani, ugqoka kanjani, udlala udlani, ukhonza kuliphi ibandla, isakhiwo sesonto lakho linjani, yonke le nto esikhashana yangaphandle. Uma thina sizenza lezo zinto ngenxa ukuthi sahlala emhlabeni, uMoya oNgcwele uyasisiza, bazalwane, ukuthi bukeka kanje, yenza kanjena, uwumntwana kaNkuluNkulu. Kodwa ma usayirate ngalezo zinto lezo, usesebuntwaneni and usesenyameni. Ikhona i-audio engikhulume ngayo kanjalo. Usesebuntwaneni, usesenyameni, usengozini ukuthi uma ufa uhambe esihogweni, usengozini ukuthi uJesu mayelanda ibandla usale. Phenduka, shintsha, finyelele ebudodeni obupheleleyo manje. John chapter 13 verse 34 to 35, ngiwufundile, ngivala ngawo. Nkosi omusa, sibusise egameni kaJesu, amen.